wemadoda. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda la. Yazi umuntu ufika kahle kuwe sotsheleka imali. Yazi umuntu afike kahle kuwe soboleka imali. Mase kumele akhokhe imali yakho sephenduka umsela wakhe. Mase kumele akhokhe imali yakho semele umlandele ngemuva. Kodwa khokha imali yami, imali yaxabanisa. Kodwa khokha imali yami, imali yakhulumisa. Kodwa khokha imali yami, imali yaxabanisa. Khokha imali yami, imali yakhulumisa. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda. Yazi umuntu afike kahle kuwe soboleka imali. Mase kumele akhokhe imali yakho sephenduka umsela wakhe. Mase kumele akhokhe imali yakho semele umlandele ngemuva. Ndoda khokha imali yami, imali yaxabanisa. Hayi wemadoda, yazi umuntu afike kahle la kuwe ezotsheleka imali. Mase akhokhe useshona ngapha nangapha. Uyahlangana naye ngapha ashintsha ama-direction, umuntu ashintsha indlela. Wemadoda siyakhokha isikweletu phela siyasebenza nathi. Sibenzela iy'ngane zethu. Wasekheli nampani wami phansi emathafeni etendeni. Anikhona ishibhoko la ngathi asekhaya. Wena ungafuni ukhokha imali yami, uzofa induku, uzoguga umpentshisi. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda la. Imali yaxabanisa, khokha imali yami. Imali yaxabanisa, khokha imali yami. Imali yaxabanisa, khokha imali yami. Ngangaphambi, khokha imali yami. Ngangaphambi, khokha imali yami. Ngangaphambi, khokha imali yami. Imali yaxabanisa, khokha imali yami. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda. Yazi abanye abantu bayaxaka wemadoda la. Yazi umuntu ufika kahle kuwe sotsheleka imali. Yazi umuntu afike kahle kuwe soboleka imali. Mase kumele akhokhe imali yakho sephenduka umsela wakhe. Mase kumele akhokhe imali yakho semele umlandele ngemuva. Kodwa khokha imali yami, imali yaxabanisa. Kodwa khokha imali yami, imali yakhulumisa.